Bayishumi nambili abafundi basesikoleni samabanga aphezulu eSoweto Ilufense Girls High abangeniswe esibhedlela iChris Hani Bragwanath emva kokudla amakhekhe anobuthi esikoleni. Amaphoyisa akholwa ukuthi lamakhekhe abefakwe ushefu noma izidakamizwa. Okwamanje kusenziwa uphenyo. Emva kosuku kwenzeke lesi sigameko, abazali bezingane zalesi sikole banikele khona namhlanje beyofuna izimpendulo. Babalelwa emashumi abafundi abakhale ngezisu emva kokudla lamakhekhe esikoleni. Abanye baphuthunyiswe esibhedlela. Police were called yesterday in the afternoon after the learners who are in this school started to vomit and some started to cry. And when police arrived, ambulances were called already. About 19 learners were taken to hospital. Amaphoyisa asevulele icala umfundi oneminyaka eyi-17 obedayisa lamakhekhe. The prosecutor advised us to open a case of assault, administrating of poison, and also dealing with substance. Namhlanje kuseni abanye abafundi futhi bakhale ngokugula bethi bashaywa yisiyezi. Kuphoqeke ukuba kubizwe abezimo eziphuthumayo. Seziqinisiwe ezokuphepha kulesi sikole. I feel safe ngalento engakayo because bakhuluma ukuthi umntana usazobuya la. So angazi usazobona ukuthi kwenzakalani. If ever comes ukuthi ngimkhiphe uzophuma la. Uzomkhipha kule sikole. Game yaqala ukuyizwa mara bona abantwana bathi ayiqala. Ukuthi bayekwazi ukuyibiza amagama khona mina ngiwazi ukuthi bathi. Umnyango wezemfundo eGauteng uthi usalinde imiphumela yophenyo lwamaphoyisa. The MEC has wished all these learners a speedy recovery and they wish them well so that they can resume with their studies. Amaphoyisa athi umfundi obedayisa lamakhekhe esikoleni uzogcinwa endaweni ephephile njengoba kusaqhubeka uphenyo.